Amalungu omndeni wakwaCele athi akufisayo njengamanje ukuthola ubulungiswa. Ngiyacela makholwa asithandazise. Kona ukwazi ukuthi bekutheni umenzo kuba abanjwe nako ngasithokozisa kodwa noma ngekusabavusa kodwa sengasithokozisa ukuthi amaphoyisa adlala indima yawo. Umama uGrace nendodana yakhe uSicelo bachazwe njengabantu ababephilisana nabantu. Umakhelwane wangikhulula lo ngasingifika wathi mina makhonto ongayiboni kahle asihlale phansi sixoxe singabhekani kabi. Wathi njengoba sakhilene sesifana nomndeni. Bathandekayo bekumngane wethu sonke esontweni enezeluleko ezimangalisayo ezokwakha. Bathandekayo eluleka uGrace ukuthi inkosikazi idinga ibe nesizotha inkosikazi idinga inkosikazi mayinyatheliswe kwenkosikazi bathandekayo. Isibulele asazi ukuthi sothini kubani kanjani indoda bengahluphi lemsenzini sesingakhuluma nje lunye ulimi elungaqondakali elungazwakali. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uzigxekile izigameko zodlame ezibonakala zanda ogwini oluseningizimu yesifundazwe. Mina la mangibuka ukusocongoka lomndeni angimayelana nemali. Ngoba akekho umuntu ongathi maye izobamba inkunzi ekhaya afika afuna imali kuthiwa ayikho bese khipha umphefumulo. Aza yokho umphefumulo ngisho kubantu besifazane ngisho einganeni zamantombazane. Ngokusho kukaNtuli leli cala seliphenywa ezingeni lesifundazwe kanti ke kunxuswa noma ngabe ubani onolwazi ngalesi sigameko ukuba ezenganeno bekungakaboshwa umuntu malungana naleli cala.